Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzoqunywa esitokisini kuze kube isonto elizayo uthisha osola ngamacala okunukubeza ngokocansi abafundi obevele enkantolo yemantshi yasePinetown izolo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi elanbulo khona le video. Mangoqala isijonela elikhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngizocela usilandele ku Instagram @zwide_media. Umnumzane Bhekisisa Jamile oneminyaka engu55 ufundisa esikoleni umqhele secondary Clermont ubhekene namacala amabili okunukubeza ngokocansi ephindelela umfundi oneminyaka engu17. Ngokwestatimende esifundwe enkantolo kusolo ukuthi uJamile washutheka umunwe wakhe emntwini bomfundi okuvela ukuthi wayengaqala ukwenza lesigameko okuyicala ke lokuqala athweselona. Elesibili usolwa ngalo kuthiwa wafaka ubuntu bakhe kuye lo mfundi ngalo futhi usuku lesigameko nakhona kuvela ukuthi kwakuyinto okungayona yokuqala eyenza. Umbuso uzosiphikisa isicelo kamsolwa sebail. Bathe izizathu zokuthi umsolwa kuphikiswe ibail yakhe ukuthi angaba ingozi kubagilo. Okunye ukuthi umphakathi uthukuthele uganunwabu ngesenzo somsolwa. Bathi ke sokukhona nabanye abafundi asebephumele obalo ngokuthi umsolwa wabenza okufanayo okusho ukuthi nakhona amacala asethweswa wona ke angahle ande. Inkantolo ibe isilihlehisela umhla ka3 kuMeyi icala lapho kulindele ukuthi umsolwa afake isicelo sebail. Ngaphambi kokuthi inkantolo ihlehlise icala umsolwa obebuye amamathe kuphakamise isandla wacela ummeli wakhe obesecela ukuba umsolwa agcine ezitokisini khona estation samaphoyisa kaDabek. Inkantolo ibe isesamukela sona isicelo. Abantu ke bathukuthele bagane unwabu ngesenzo somsolwa sokuhleka enkantolo. Bathi kusho ukuthi uyayijabulela lento ayenzile yokunukubeza umfundi njengoba sekukhona nabanye abafundi abathe baphumela ubalo ukuthi nabo uke wabagila ngasesifanayo. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukuphala kweni khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.